Sibingelele emakhaya kuphina kuphilani khona vele umduduzo ngomkhwanazi sivela kwenhlangano ithuleleni organization. Namhlanje sinodaba nje oluthe bheke eceleni bese ngale-understanding ngathi ngelanga soke sibhekane nalo. But ke sekwavela okunye ukukhuluma okunjengalokho kodwa ke okufana nomnyango uthinta umnyango owodwa kodwa ke noma kuthe ukuhluka. Sizobheka umnyango wamaphoyisa la KwaZulu-Natal. Last year sike sathola usikhalo somuntu umfana wangapha eDandi othi waye applyele kuba yiphoyisa wenza wonke ama training akhona baze bayogijima la kugijinywa khona basayina zonke izinto sekufuneka bahambe but ke wasala asazi igama lakhe kwangena bani. So ke kwase kuvela ezinye izikhalo eziningi enjengalezo sangazi ukuthi ngempela ukuthi ubani singakhuluma naye. Namhlanje ke sinomama nama colleagues ahamba nawo basebenza ngaphansi kwa umnyango wamaphoyisa. Siyabaza ubugebengu umngane eSouth Africa, siyabadinga ngempela zokuphepha amaphoyisa ayadingeka eSouth Africa ngoba izinga lobugebengu lande kakhulu. But ke umsebenzi abawenzayo bazochaza bona ukuthi benza umsebenzi muni, sebenza isikhathi esingakanani, ingabe mhlambe lo msebenzi abawenzayo uyabagcolisa yini ngoba siyalidinga izwe liphephile. Njengamanje ama state crime niyabona mangakanani kodwa ke bazosho bona mama badlala yipi contribution kulomnyango abasebenza kona. Sanibonani boma? Yebo sawona bhuti Mdudu. Siyaphila njani? Siyaphila simzwa. Kusho khona imbokodo oliliyeni ngoyi okuyona iyazi yasukuma amadoda ecashile. Ukuhlupheka nokubona ukuthi sekufika la manje esibona khona ukuthi siyafa kodwa naso asifina lutho. Kusukuma imbokodo? Yebo, nanokuthi ikhishi laziwa yithini. Yebo, umama bani? Ngumama Xaba. Ngephi? KwaDukuza. Okay, umama. NgokaMsomi eMandeni. Yebo. Nisebenza boma? Mina ngisebenza kwaDukuza SAPS. Uyiphoyisa ne? No, noma ngelona iphoyisa kodwa ngiqale ngiyi-reservist. Base beyangithatha ke ngaba yi-security officer. Wena mama? Mina still ngiyareserva eSondumbele SAPS ngingatholi lutho ngenyanga. Manene ke reservist yilabo kuthiwa ama-reserve. Yebo ama-reservist. So sonke kahle kahle njengoba sila singama-reservist ngoba ngisho kukhulunywa ngathi thina ama-security ama-former reservist. So ke kwakusekuphuma ukuthi ke asiqasheke kodwa sithathwa kuma-reservist. So now saqasheka ke thina sanikezwe level 3. Into ke engisusa phansi noma esisusa phansi ama-reservist njengamanje asala lapho awatholi lutho. Ningena ngamphunyaka? Mina ngingene ngo-2001 ukuba yi-reserve. Ukuba yi-reserve iphezulu number ngithola ngo-2002 ngiyasebenza kwaze kwaba u-2012 ngiyi-reservist. So ngo-2012 ngase ngiyaqashwa ke sengiba ke i-security ke ngasuswa ke manje ku-uniform nakuba usayitsheni lokho bengikhona ngangu-reservist sayitsheni. I-uniform ubugqoka uniform? Ngigqoka i-uniform yamaphoyisa. Nginesibhamu nje engifike ngisibhuke ekseni ngiphume ngenza ama-foot patrol even la eThekwini besihamba sisebenza sigcwala ulwandle nala emgwaqeni leTheku la ezansi ko-Broad sike sasebenza kakhulu ku-Broad la ingaze ngaba khona ne-incident eyenzeka isigebengu sifuna ukuphuca uza kwethi isibhamu kwaphoqeleka ukuthi uma sona sesiphethe isibhamu sikaza kwethu imina ngedwa manje ngiphethe isibhamu kwaphoqeleka ukuthi angisebenzise ukuze adedele lesi sikaza kwethu. Uthini moto usebenzise? Ngagcina ngisidubulile isigebengu. Ogqoke uniform yamaphoyisa? Ogqoke uniform yamaphoyisa. Ngase ngiyasho eradweni ukuthi sekunento kanje kwase kuyagijinywa kwafika ngoba ngisho IPD yafika uthatha istatement then ngavela futhi enkantolo ngalichaza udaba lwami kwaba khona ke no witness. Yeah. So ngaphuma kanjalo ke ngoba vele umfana wayemi elokhethe nje ngangilishaya mina iphoyisa. So engayi kule yokuthi wayesesibambile isibhamu kwaze kwaqhuma i-host inkinobho ye-host. Ngenkathi kuqhuma inkinobho ye-host mina ngiphakamisa yena ephakamisa ngabona ukuthi no fanele angishaye lo and lapho nginengane na 5 months. Yeah. Yebo ngase ngivele ngiyamshaya because ngase ngisifundisekile ke. Sifundisiwe that's why ngiyiphethe itifiketi sifundisiwe yizo zonke lezi ayikho into engingenayo ngoba umodule 1 lo 215 module 1 to 14 i-street survival i-taking statement nginaso nje ama-firearms kuningi izo zonke lezi engiyiphethe. So ekugcineni kosuku ke saseke sesithathwa ke
siyokwenziswa futhi ke lesi ke sakwa security nasi lesi sama firearm iZ88 Vector pistol neR5 neshotgun ngikwazi njengoba ngizazi sifundisiwe basitrainile kodwa besitrainela ilutho okungcono ke kuthina ngoba isukhona wafu yesinkwa ulevel 3 esilokhu sathathwa ngo2012 sinikwa wona ikakhulukazi isikhalo ama reservist ayasebenza full time avula ama statement kodwa awatholi ngisho isenti sekuthathwe ke manje laba ama community members kukhona into ayitholayo yokuthi bawashe kodwa ama reservist cha into esilethelana ke ibhuti umuntu ukuthi siyacela ukuthi usiceleleke kundunankulu wethu laqala kwaZulu Natal kanye neminister yethu esingenile ubaba uSenzo Mchunu ukuthi bandla siyacela sibhekelele yebo kunezinto esayisayina sifika sizo reserve ukuthi ayikho imali esizoyithola kodwa noma ikuphi uma uyo volunteer kuba naleso sikhathi osivolunteer bese beyabona uqhubeka khona nomsebenzi bekuthathe ngaphakathi sasiye sinalelo themba so njengabantu abazele nabazi ubhlungu nabaganiwe manje abanezingane nemindeni bayazi ukuthi lokhu ngangena ngalo 2001 kuze kube imanje ngoba kahle kahle ngiba ngithi 2002 ngoba iwone ngathola ngayiphezulu nami kuze kube imanje ngisengaphakathi abasaboni yini ke mhlambe ke bona abaqashi bethu ukuthi kahle kahle laba bantu babe ngasebenzi kahle kahle kwakufuneka abantu abasebenzayo abazo reserve okay yes ngizobuya kwena ma Yebo. nangu mama echaza ngala ukuthi i reservist uyawusho yes say security manje Yeah. nomnyaka angene ngawo uyawusho wena ungena ngamphi unyaka 2008 Ah. November 27 qala kuba i reserve yebo ugqoka yiphi uniform ngifaka nje leyamaphoyisa ngiphoyisa futhi ngiphelele ngiyahlonishwa nje endaweni so uyiphoyisa hawu phathi sibamisa kahulumeni impela awutho siyabopha senza konke nje badesha uMamxaba aweke decent angenike bathi siyazi ukuthi asayini thi awutholi imali cha hawu mina ngabe Washa sengasidetha kwasibhamisa uhulumeni leso ingabe Namabhuzu la. awugodwa kunaso kodwa uphuma naso uyaphuma uyosebenza uyasibhukha ekuseni usebenza ngilambile Nakho. bathini baniphakele police station cha aphakela iboshwa kuphela iboshwa ephakelayo la kuma reservist mawufika uyasayina ekseni duty on duty off uphuma ekhaya usugqoka uniform amaphoyisa phelele uye Usayine police 15. station ulanda yebo ama colleagues lawo ohamba nawo kamaphoyisa emotweni yebo amaphoyisa ngempela namaphoyisa okudlala yebo kunjalo nje kahle impela nithini le emotweni ngoba lamaqhamuka Bayazi balanda ama impi reserves. izobheka emaphoyiseni wonke asemotweni yebo yabo nje igebengu ngeke ngabenza ubugebengu ngaphambilini ngingakaboshwa ngibuye ngeze ngiboshweke yebo kukhona la khona uthola ukuthi imani bekuyoganga mhlambi igebengu seziyayihambela seziyabaleka zihlangana namaphoyisa nothi amaphoyisa even mhlawumbe ukuthi eze kule incident yawo yes but uyabona ireaction yamaqhamuka amaphoyisa abanye bayathuka ukuthi badubula yebo andibaningi abafile kubhlungu kuba yiphoyisa kuba yiphoyisa ufana nenyoni ngoyiphoyisa yebo inyoni ishawa ngehlile ngingazelele ngithi yabo Yebo. ingadle kudla kwamuntu ithele ehlahleni lapha fika abafana bayithuquza nehlileni namaphoyisa ke kuba njalo ke amaphoyisa because nithi nihambela vele ambushwe ningazi yebo baningi sibaluzile bathini ozakweni laba bamaphoyisa emotweni bazizwela baba ngifuna uqamba makuthi abazi bazokwenza njani abafani Yebo, bakhona abafani. abahlukumezayo ngengilokhu ngishona le bakhona okubajabulisayo azathi umuntu ena ichawu nesikhathi bo yebo mina ngeke ngiyenze lento sebenza nje mahhala ungaholi ngiyakwazi inyanga yonke futhi umuntu ngiyakwazi sebenza inyanga yonke bahole bathenge badlelana uphiwe okuphayo uma futhi engakuphi naye akudoke ligayelwe yena lo ngiyakwazi lebo buhlungu eyinganeni nasekhaya makuphela inyanga uthini sizazi mawubala u2008 it's been 16 Wonke years umuntu if I'm not uyazi. mistaken. 15-16 years ziyazi man umyeni wakho uthini nayo nxase ma ya yona lento ibhlungu kodwa umuntu kakhulu ukuthi kungakhona into eyenzeka kanje ngizothini la esithi mhlawumbe la kufanele ngabe
nje siyajabula khona ngoba isikhathi esiningi sisichitha khona. Yabo nje ama-reservist kuba 8 hours. Thina-ke sibe nalowo nhlanhla yokuthathwa sisebenze full time. Kodwa siyizinja eyithathiwe zawugada amabhubesi. Akho sibhame ngisiphethe lapha esangweni ebusuku nje kulezi insuku nje kushoda ngisebenza ngedwa. Ngihleli ngedwa lapho abantu bayadlula isiteshi seduze komgwaqo bayadlula bayabuka intombazane ihleli yodwa. Akho sibhame ngisiphethe akho lutho kodwa bayazi ukuthi ibhamu ngayifundela. Futhi akekho nendaba. Even khona la ngi-off nje manje. Over yaniwe. Awukho even over awukho impempeke le iphathwa yiforum ayikho bengiphethe ukapteni bengithi mangibona into esolisa ngivele ngimfonele. Uma kuthiwa nginayo ke airtime ngaleso sikhathi kodwa nami bese ngazi ngihlakanipha ukuthi fanele mangimsebenzini inkonede noma u5 sengaze ngabhubha ukkonede ngoba kwalo level 3 kumina unele ukudla kuphela. Ingane zami ke angifuni ukuthi ilambe kodwa nje esikoleni ayikhokhile ngoba awugcina ungafiki lapho. Manini bafethu. Ngicela sikhulume la endlini ngaze kuba nekhona nibaningi noma phela abanye singeke siveze ubuso benu. Yabo nje ngiphathwa isiyezi manje yabo. Yabona nje kanti ngempela bafethu uma bathiwa sikhululekile sikhulumeni wentando yeningi, khulumeni abantu abamnyama. Kusakhona izinto ezikanje yini ngempela bekwenziwani? Ibhlungu kakhulu ukudlule ngoba saqala nje ukusebenza la emaphoyiseni siqashwa njengama reservist ngoba sithanda ukusevisa umphakathi. Yes, and this is service. Kunabafethu abaningi asebaze bafa bahamba emhlabeni besebenzela wona lo uhulumeni besebenzela ukusevisa umphakathi kodwa ekugcineni bengatholi lutho. Uma ngisho nje uColin Gwame uSpinzi Mande waduba la eMlazi washona. Waqala wadutshulwe ePhoyinti wasinda. Wasinda lapho waphinda wadutshulwa la eMlazi wagcina eshona ngenxa yokuthi ethanda wona umsebenzi. Inkabi ebesidonsa nayo uyifemale. Kodwa indlela wayuthanda ngayo umsebenzi wesiphoyisa wagcina efela khona emsebenzini. Ibhlungu kakhulu le ngoba manje sivuka ekseni sigqoke uniform sihambe siyosebenza egcineni asithola lutho ekupheleni kwenyanga. Kodwa indlela esiwuthanda ngayo umsebenzi nangendlela esiwazi ngayo kodwa akukho egcina sikuthola. Ibhlungu kakhulu abantu bomphakathi bazuza amaphoyisa noma benenkinga babika. Yebo bayabika sibasize futhi. Wazi uzosisiza naku sibhekene nenkinga ugcina usiza ngalo. Siyabasiza impela. Ibhlungu kakhulu. Siyacela ekutheni uhulumeni akasibhekelele ngoba inkinga esibhekene nayo inkulu kakhulu. Siyawuthanda umsebenzi. Siyazinikela ngawo konke kodwa sigcina singatholi lutho. Siyabonga manje sabamnumzana saqala lento mina ngaqala ngo2004 kuze kube manje ngisereserve. Uqashwa abasha abantu ingane encane ifundiswa yithini? Fikele kuwena ifundiswa. Sifundiswa umsebenzi. Ngoba ifike ngazi lutho. Lezi edakotshwala. Lutho ifundiswa yithi. Hayi bafethu. Cha angihleka ngoba ngihleka bafethu yazi. Imdula ufike kwakhishwa kwathiwa asi-apply ngoba bazokubuza vele lokho abaphathi ukuthi angithi siya-apply. Sengize nga-apply kabili kufike kuthiwe asambe senze nje iformality ngoba kwenzela ukuthi sithathwe. Hayi-ke uma ngabe usuhambile wenze yonke into uphumelele. La nje ngiphethe i-document okwabuya incwadi ethi uthi udokotela nginenhliziyo evuvukele. Uma sengihamba ngiya kuma specialist athi nje futhi akakwazi omunye umuntu ukwazi inhliziyo yomunye umuntu ukuthi incane noma inkulu. So ngasala kanjalo. Ngibe ngibhale yonke into ngaphathi test ngayiphasa ngenza yonke into. Oqala ngasala bathi iBMI. Umbuzo wami ukuthi sengiserve isikhathi esingaka kuhulumeni wethu. Kusengabuka ukuthi ngingakanani ngibe ngangingene ngingakanani. Ngangena ngigqoka u32. Yeah. Ngingena nje ngangigqoka u32. Njengamanje ngigugile ngiguga ngaphakathi ngisalele iminyaka emingaki manje bangino 54 no 53 ngizothi 54 ngisalele iminyaka emingaki manje khona i-defect zama firearms lapho. Yebo. Isiphi bhamakwazi ukusiphatha khona zokusiphatha ne-license yokusiphatha? Engikwazi ukusiphatha emsebenzini nje bengiphatha ipistol kodwa i-R5 ngicela ukuthi ngifuna sivele ama human rights lawa nama taking statement lawa bangenzisa ne-street survival. I-street survival lesibhuti umdu. Okay. So ayazi amaphoyisa mangabe usebenzisa i-street survival ukuthi usuke wenziswana ukuthi lo training le yakhona ukuthi inzima kangakanani bathi sayenza sayiphasa. That's South Africa. Lesisayibhama. Njengoba ngilalela isitori sosisi nje nabafethu laba la
Khona-ke. uzama ukuthi manje into mawungayazi ukude nawe ibukela kude sometimes unga-understand wenza ama-judgment akho based into esuke uyibukela kude. Yabona sometimes ukufika e-police station U-17. ufica ukuthi amaphoyisa mhlawumbe ngazothi imudi yawo angithi yabo angiphathanga kahle yabo. Okay. Thina asikwazi ukubona i-reservist nephoyisa because i-uniform isuke ifana ingane zesikole uma ngabe ungena e-charge office nje yabo. Njengoba besho bebhala nama-statement e-charge office and everything bebopha yabo, wazi ukuthi ngiboshwe yiphoyisa. So awucabangeke mhlawumbe kanti uhlangane nomuntu onenkinga kanje mhlawumbe kuphela inyanga kade ehlukuza opartner bakhe emotweni, usiyafika lapha mhlawumbe uzowenza wena kuthiwa siya-certify ema-police station. Yebo. Mhlawumbe bese kuba khona ukuthi kanti ufike ngesikhathi imoto engekho right yabo. Yabona uma uphuma uhamba ukuthi amaphoyisa anjani. Not knowing ukuthi mhlawumbe kanti umuntu ubebheke ngoba ngeke akulula ukuthi akutshele ukuthi imfethu njengoba ngilangilona iphoyisa yabo. Yebo akulula. Okay. Okunye nje bese sifakwa e-tracking sesenzele emakethe. Yebo. Sifike sibophe ngempela into okudlala. Manje sengiyisecurity egqoka iy'mfumo emnyama. Ngilula kubona Labantu ade babopha sibophela amameda. kusiza kona ukuthi iy'mfumo angiyigqoki emnyama. Basangibingelela. Ole bantu sakhona. Thina sayigqoka-ke ngoba nje nginenkinga So onyaweni. kubuhlungu nje ngendlela okwenzeka ngayo ngoba sasazi ukuthi mesithathwa sothathwa sifakwe ku-blue. Ethi indaba ayikaze ikhulume nje kahle. Manene Yebo. njengoba senibadala kangaka nje ngoba niyaguga manje nabazukulu manje. Yebo. Sibhekile kakhulu. Ninabazukulu manje. Yebo, and kuneminyaka eqalile. Enganiloko phela ukuthi manje njengoba nginibona seningogogo manje nomkhulu yabo. Ilanga liyashona manje. Minister banje sibhekelele ngoba ilanga selishonile. Sesicela ngilevel. Lishona siphakathi. Lishona siphakathi, yebo. Movula isystem. Lishona nani? Yebo, kushona nathi. Sishona nathi kodwa siphethe impesheni, asiphethe lutho. Ominister kade bekhona. Pensiona uyaphuma nje awutholi lutho. Ominister kade ninabo ngaphambili Uminister special nje lo osanda kuphuma wayefike uthi noma uthi uthula udaba lwakho kuyena kutshela ukuthi ushile eziteshini ukuthi ama-reservist awathathwa onke ayiswe e-college. Sale kanjani? Abuze sisale kanjani abuze yena kuthini. Thina buze kithi. Bese-ke ngathi manje fanele ngabe uyalandelela eziteshini ukuthi lama-reservist nama-former reservist kusale kanjani. Bafethu. Yazi amaphoyisa South Africa awasoza enqoba impi yobugebengu ehodwa. Hayi ngeke. Lezi siwaye kuye kuthiwe noma kwenzeka icala kuthiwa kucalakala abano-information amalungu omphakathi alekelele, and again it is why kwazi kwathiwa kube khona nama-reservist just ukuzo-add ama-numbers because inamba amaphoyisa versus i-population esine-South Africa angazi ukuthi ungayitriplisha kanganani eyamaphoyisa ayashoda, awasoze abunqoba ubugebengu amaphoyisa ewodwa. Bese kufike-ke kudumaza njengamanje ngoba asazi ukuthi uhulumeni wethu usebenza ngayiphi indlela. Kukhona ama-department noma ngingakaze ngiphumele emazweni angaphandle mhlawumbe ko-Russia oMelika whatsoever ongafuneki ku-compromise uma ngabe kuthiwa kuyaqashwa kuwona, ongafuneki nje ku-compromise, ongafuneki ukusebenza ukuthi it's a youth or what gender angithi yabo angazi nothini what experience because emaphoyiseni ayifuneki experience uma ngabe uqashwa. Yebo. Ayifuneki experience angithi. Bafisa 10 nelicense. Yes mawuqashwa yabo. But uma ubuka i-youth yethu njengamanje nawe nje la ukhona ngisho ekhaya ngisho kini egcekeni ekhaya I doubt ukuthi nawe khona umuntu wakini ongambona ukuthi cha lo angaba yiphoyisa ngempela ukuthi ase South Africa because uyamazi ne-behavior yakhe nangendlela mhlawumbe akakhule ngayo ukuthi nje awukazi ummargin ukuthi abe yiphoyisa. But for the sake of i-shortage yamathuba omsebenzi South Africa sigcina nezingane zethu zifaka amathonje kunama-application ngala kuvuliwe zifake. Ingabe ngapha zifake. Batomuleka abatomulayo. Kuqashwa umuntu owuhuntu omazi uyidakela nje utshwala uqinisanga ngithi yabo. Abize emaphoyiseni ngenhlanhla yakhe noma ngedlozi lakhe. Angene ngenhlanhla yakhe emaphoyiseni. Azojomba umuntu osefit tough none experience ukudila nobugebengu. Angene lo muntu emaphoyiseni. Enze mhlambe lo 2 years or 3 years enze ubugebengu ngaboshwa. Axoshwa emaphoyiseni. Angese kuvuleka isikhala. But abantu akade bene service kanje be rent still basakhona. Yebo.
siyaphi siyizwe sibhekephi siyizwe sibhekephi really makuthi ngempela we need to be tough entweni ukuthi sikwazi ukuthi kuliwe necrime South Africa sibhekephi angazi South Africa mhlawumbe indlela engibuka ngayo mina nje nakubantu engisondele nabo abangani bami akekho ngembona ukuthi angabe iphoyisa akekho nje ngathi nje hayi lo hayi angafithi mapho naba nje baphethe amakhamera ngithi yabo bagudi la emakhamereni secofeni amafoni yabo ngeke nje ngathi bangaba iphoyisa but uhulumeni iopt ukuthi angabheki esizweni nasemphakathini ukwenza survey ukuthi lo muntu osethina ngaphakathi ofaka iCV yakhe uqualified ukuthi angaba iphoyisa umphakathi wangakubo niyamazi yes niya vouch ngayo ukuthi you can be able singamfaka kwi-force because kusasa kuye kuthiwa amaphoyisa anje yenqwaba imidlambile efuywe amaphoyisa eminye siyazi yaboshwa eminye yazi ya expel lezo ikhala zabe ivulekayo why zingavalwa ngabantu abangaphakathi kwi-force abama-reservist because inqwaba phela siyazi ukuthi siyaxoshwa abantu amaphoyisa enye ngaphakathi ejele nami kade nginabo ngaphakathi bebhantate bamaphoyisa ngaphandle lezo ikhala zabo zivalwa ngobani ngale kwikhala nje kunama-post kade u-10,000 yebo sesala kuwona inqwaba le yama-reservist angawukhava leyo 10,000 bese kuthathwa lo mphakathi-ke othathiwe lo 10,000 nje ozohamba usuhambile noma usazohamba phela ngabe kuthathwe kubona lama-reservist afully trained angifuni ukuthi mhlambe ngithi ngiyazi noma mhlambe abobhati-ke sometimes khona yonke into inobuhle nobubi njengoba ngisho ukuthi this past 30 years besihamba nohulumeni wethu omnyama ngithi yabo indle emnyama ebesithemba kona ebuvotelwe yithini but uma kuvela ama-grievances akanje kwi-administration yabo maybe mhlambe this GNU whatever we call GNU angithi maybe mhlambe uma kuvela ezikhale kanje maybe mhlambe bangakwazi ukuthi mhlambe kubhekwe phansi kulungiswe ngoba njengoba ngisho ukuthi ngale kwe-safety ye-country even ngisho umnotho ngeke ukwazi ukunyuka awekho ama-investors azozofaka imali South Africa mabugebengu kanje so we need ukuthi ama-department anjengalawo ngempela ku-enforce kuwona ukuthi akudlalelwa kuwona awubuhlungu nje bhuti Mdu kunento abayisebenzisayo kwa-SAPS abathi collab mabethi collab nansi ngiphethe mabethi collab bazosinika mhlawumbe ake ngileyo khetho le insuku ezimbili kusho umhla 29 and is it 29 and 30 yes sisangena u3 ekseni mhla 29 sayophuma mhla ka30 kwabdependa ukuthi ushintsho ubani ufike ngasikhathini saphuma ntambama lokhu idonselisho awushintshwa umuntu lokhu ngene ngo3 models qoqa ngabo2 kuseni umbuzo wami uthi why uhulumeni maseqasha ku-SAPS ngikwazi ukuthi ngo2 imoto ingithathe ngiyosebenza mayiseqasha sengigugile kodwa ngaphakathi ukuthi njengoba kakade kwesikhathi izwe likhungethwe isikhathi se-COVID yes u-SAPS wasibiza usidinga kakhulu ukuthi siyosebenza and sasisebenza ama-permanent members efako-sick kuba nama-medical aid sisebenza thina nge-COVID nangesikhathi seluthini kwaphuma ikholapho njengoba esho udadewethu sihambe siyosebenza ngoba siyasithanda isiphoyisa sisithanda isiphoyisa phela nokuthi siwuthole permanent siyakufisa nakho-ke noma kuwukhetho-ke siyabizwa sizonikezwa kube nekholapho kube naleyo mali esiyitholayo kodwa uma ngabe sekufika isikhathi sokuthi kuthiwa njengoba kune-intake okuthiwa yama-reservist sasala sangaqashwa sabuza ukuthi sisale kanjani kwathiwa hhayi wena ushawe i-BMI wena amehlo akhe vele uma senge-above 40 uma ngibuka ikhompyutha vele fanele ngifake iy'buko amehlo amvela awasafani nangesikhathi ngina-20 years ngisebenza ngifika i-BMI njengoba senginabantwana abawu-3 angikwazi ukufana njengesikhathi ngina-30 years ngoba sengina-40 something now so babuka lezo zinto bese kuthiwa usaliswe yilokho kanti wayipho SAPS wangithatha wangisa kwi-fitness ngayiphasa wangisa kuma-medicals abanye bethu iy'ncwadi ezayiswa kodokotela zazithi fit to train zithi fit to train kodwa uma ngabe usubuza ukuthi sengisele kanjani kuthiwa i-BMI odokotela bethi hhayi thina sithe hambani u-SAPS ethi hhayi ushawe ukuthi hayi sababa esibhamini khona qhamuka ukhetho ubizwe ukuthi uhamba ufit to work training esibhamu we are not fit to train fit to work
awubuze ukuthi imalini ebesihola njengoba besisebenza lezi awubani holele ngisipele makuyikhola lelo langa sizokunika imali banama operation uthule 2 days yes mhlamba ilingana iphoyisa elilodwa usuku imali nisho ma sifihle la ungafihli inkohlakalo kwathi bakudlala yabo iyathexwa futhi babona khona phinde text 940 bani mana nabathane ibonga nathi imali ka 2 days manini ke normal shift per member 982 56 rand per 8 hours public holiday per member is 1965 rand 20 cents basebenza ngaka Izayithatha holiday okay kuye kwenzeka ke bhuti Mdu sathathwa singama reservist saya kuma operation khona la eThekwini sasuswa eziteshini anti singama reservist asitholi lutho uma sesifika la sizosebenza la kwakuqala kwaba iBay Watch kwasikuba iTranquility ngicela ungikhumbuze kwaba operation Tranquility siya uma sesisebenza khona sesibhala u200 ngosuku uyabona isiqhamukapi manje le mali sesibhala u200 ngosuku sesiyahola la kulama operation so mina njengoba ngangu constable obehola 2000 rand inyanga yonke so mina ngaba usayitsheni kwathiwa +5 which means mina sengingcono manje kuno constable ngoba mina sengihola 2500 inyanga yonke sisebenza 5 days emini 5 days ebusuku akwenziwa ngani ke manje kulama reservist akhona njengoba thina sebesithathile ke sayogada amabhobesi ebese sala ke lama reservist aqhubeke nale operation okubhlungu ke kusewuminister umthethwa ngiphethe la ngikubhalile wafika uminister umthethwa sisebenza la sisebenza indaba wafike wasiqoqa wasithembisa ukuthi uyasithatha sonke njengoba sigade kwi-World Cup njengoba sigade ibhola esithatha esibiza kuyo lele operation sasisebenza wathi ngiyabuya nizoqashwa nonke kulonyaka sasala sinethemba ama politician uyawazi nje phela yebo sasala sinethemba elikhulu sabizwa lapho saqalisiswa ngisho izinto politician efana nomuntu esesameshela intombi yazi ngikuthembisa nebhano emangikushela kwenzeka kanjalo ngingenawo ngisho uzolo so imemorandum yami la njengoba ngiyiphethe ikufakile impela okuningi no I think le mangizwa bawubusabala nje onyambose isikhathi akudala leso yabo I don't know how many ministers sebengenile emva kwakhe ngoba namanje saqhubeka naye wabomchuno esingazi ukuthi kwayena uzophuma athini but ke mina ngokwami kwiposition engiyona I think le isidinga iportfolio committee separlament singajabula le kakhulu yabona le idinga iportfolio committee amaphoyisa eparlament le nami ngomunye kulesi historical ngaso nje umuntu laba abenza yonke into benza fitness yonke into balama test bahamba bogijinyiswa yonke mase kufanele khanje kuyekhole ngomunye ngasalayo sibaningi nginethemba ngashoniswa ngapha kuthiwa indaba se-province bangifike e-province indaba ikhonjwe kwi-cluster yami bangifike e-cluster indaba ikhonjwe ngehla ngenyuka kwagcina kuphele kanjalo nje ngayifaka i-grievance nayo futhi yaphela kanjalo ayizange ziqhubeka indaba yayo ngama nje kanjalo okay saqhubeka ngokuphela salithola impatho silitholayo sasisebenza lapha sisebenza khona noma njengoba esho udadewethu sigada amabhubesi kanjani laphana ke la sisebenza khona i-risk inkulu ke thina yebo ekuseni emini ebusuku kuhlezi kukhona igebengu lezi gebengu ziphatha ibhango ziphatha ocelemba ziphatha immesi asiphathi lutho thina ngoba sephawundini bakade imoto asiphathi even ungangena manje uzofica kukhona igebengu manje asikho isikhathi ongeke ngaso isigebengu lapha lezi gebengu zenzani lapha zistrip imoto anti khona imoto lezi eyifaziswa khona usiphazamisa ukuthi asikho ukubaleka nawe samginqa phansi masingena ishathe ukubaleka hayi siza straight kuwena onekati imoto ezintshontshiwe ephawundeni ephawndiwe yebo yebo kodwa sigada esangweni yes ngisho amaphoyisa yes konke kuzongena esangweni kuqala la amaphoyisa ayelahonqa ngaphakathi la awukwazi ukuthi esigebengwini awume angilona iphoyisa angilona iphoyisa ngoba Sawubiza sizoqala iphoyisa. esangweni awuphethele ukuthi akho ngisho sanikezwe intombi ungayenzani intombi esibameni ukade umuntu ophethe ukade umuntu ophethe ongaphakathi khona ngempela uhulumeni yamhlula leplana kahle njengoba kade siqeda ukhetho nje sibona
lethatha isifunda sesicela amaphoyisa amangaka nathi nami ebusuku nje ngihamba ebusuku yithi labo Nkosi. angihambi ebusuku kanti futhi sigodwa amaphoyisa okudlala Ukudlala. esingazo nalethweni la kwaZulu Natal bakubulukhethe qeda ukuvota lapho khona ngisho iy'ngane ezafakwa ey'khundleni zethu because abantu esasinabo senza yonke lento esasiyenza le process sasiyenza senze ukuthi sizoyi-college bantu uma sebefika ngale abasasiboni thina kade sinabo sebefica abantu abangazi babekhona Zasho iy'ngane. ingane iphuma ka-matric Zasho iy'ngane zathi hawu asanifici nina sesifica abanye abantu. Abefona Zasitshela. nikuphi. Zisindwa ibhamu lezi ngane zincu. njengoba ngisho nje ukuthi impela hayi bafethu kwami njengoba ngisho nje ukuthi emaphoyiseni khona iminyaka ongafuna ukuyi-compromise kunamaphoyisa sorry ama-security abenza umsebenzi wobu-security abanye bako-reaction unity abanye baphatha ibhamu abantu ababhekana nempi Beza kanje nazo ney'gebengu sizoba angithi yabo satisfied bona bephethe ibhamu. Yes, angithi yabo. Thina esikela ngaphakathi asiyiphethe ngeke usinikezwe. that is maybe I don't know ukuthi i-description yami mhlawumbe ukuthi uma kuthiwa kuyaqashwa at least mhlawumbe kulo 100% lese 25% ake sathethe kubantu abama-security vele ngaphandle 25% sibheke kuma-reservist ethu therefore komunye 50% sebengawuhlukanisa kule youth yabo-ke abayifakayo-ke le kuyiyona vele futhi ukuthi iyona ebakhostayo iningi layo njengoba ngisho ukuthi uma ungase ubheke nje njengamanje ama-state ukuthi maka amaphoyisa asexoshiwe uzofana na-misbehavior emsebenzini utshwala idakamizwa uzobheka ukuthi le youth baqede ngisho 5 years ekwi-force use-expeliwe yabo but la abantu bekuvele bekhona abasevayo kanje still namanje still discipline but abaqashiwe but sibheka ukuthi kodwa amaphoyisa afuneke afese i-crime nohulumeni akwazi ukunqoba Silambile. le crime naye baba umchunu if ukuthi uzoqhubeka kanje is heading for i-fall naye is heading for uzofeyila nje yabo unyaka sikusho le uzofeyila because Wakwasibonisa kwase-security. Sakwabesidala esimile esidusha igate. kwamina kungifica ngisho ukuthi ngiyagijima And ifanele uliphushe leli gate. ngeke angavumi Mina nje ngaze ngavuvuka. Ngaze ngavuvuka ngifaka insimbi la onyaweni. Ngoba kufanele uliphushe leli gate uyathanda ngoba kuyathethwa and nothethayo akakucabangeli ukuthi umama womuzi. Khuluma ngendlela athanda ngayo. Khona nje iphoyisa esalazi lathatha umhlala phansi elangibiza ngomfazi wesisesikole. imphoyisa lelo Yebo. colleague wakho lo Kwakuyiphoyisa umphathi okubheka ukuthi nobabili Yes. kufuneka nibe yi-team because phela manje niphuma niye emphakathini you have to nibe yi-team Ugcina uthula ungazi uzorephothela bani ngoba yabo nje thina nje bekhona imali esiholayo sinazi inhlaka esikhokhelayo ukuthi ezisikhulumele kodwa uma ukwamtshela umuntu kuvele kuthuleke ungayazi indaba yakho ngoba kwayona lesiletha la bayayazi umuthi uthi uyakhuluma ukuthi awu nakho kubuye kanje udokotela usho kanje omunye nje osegole ngamfonela wathi hayi manje kuyaqashwa yini ngeke ngikwazi ukukhuluma ngoba kuqashwa ngathi mina kodwa udokotela uyilethe lento vele engasaqashwa. So nawe into ebesizoyicela ke bhuti Mdu usicelele yona kakhulu umchunthi engabe bandla yena ke engasabheki yonke lento ebhekwayo ukuthini ngoba vele sineminyaka singaphakathi. Futhi u-SAPS uyasibiza uyazi ukuthi sikhona Yebo uma ngabe bayazi ihluphekile. sikhona. Yeah. Futhi uyazi ukuthi sifit ukuthi sisebenze. Le BMI abakhala ngayo. Awubala uBMI. Siyacela bandla ukuthi nje usuke kithina ngoba singaphakathi ukubuka iminyaka. Siyacela ukuthi kusuke ngoba njengoba ngingaka manje sengaqala kanjani phansi njengoba ngafika ngiqoka u32 ngino 28 years. Hey. Mingaki iminyaka manje ngingaphakathi. Sesicela manje abheke lokho angabheki iminyaka angabheki ukuthi sibadala angabheki ukuthi sibakhulu asithathe nje asinikeze umsebenzi ngiyawubona ke nalo asinika wona wokugada amabhubesi awusinelisi ngoba lo level 3 awenzi lutho emakhaya awenzi lutho emakhaya lokho nje besicela khona into ekuthiwa ngaphakathi ukuabsorba ukuthi avela asithathe nje asiabsorb ngiyasiza isicelo senu nami ngiyathembisa nje ngethuleni ukuthi sizoluthatha udaba siluse phambili and udaba sizolenza njengoba kulesibili nje ukhosini la khona sobe sizonqinqa khona ukuthi uminister akangenelele yes yena akazilutho uyayifikela lo nyaka but ke abantu ke aba-relevant kule matter kufuneka balethe ama-report ke nokuze naye meyaqala evula umlomo akwazi ukuphendula ngento esebriefiwe ngayo ukuze kuzobonakala ukuthi kuphumeka kanjani-ke la kuya phambili yabo if kukuthi kuthiwa i-budget ayikho therefore this why bengithi nami ngisuggest ukuthi i-portfolio committee yeparlament la kufuneka ingenelele lo daba naye ibheke
imali ayikuthi ayikho ikhona mina South Africa na kade kunika abantu imali bengazange ngeCovid Yeah. bese kuthi abantu ababa ama frontliner ngekhathi seCovid Sasisebenza. besebenza Mina isikhathi bebedlula la somtapo ephethwe nathi i-COVID. sasicashe endlini nje nanisebenza nina impilo zenu bashona sekuvaliwe useyahamba usiyiswa kudokotela awusatshelwa lutho wena kodwa umuntu adedlula la awusatshelwa lutho ngoba wena uyi-security. and iphinde futhi ke ibe lento ebuhlungu ukuthi thina abantu abamnyama asinalo uzwelo ngomunye wethu abekho abantu abahlukumezana bebodwa njengabantu abamnyama emsebenzini bese kuphinda kube leke ngelekama ngesandla naye le yaqeda abafethu nangesikhathi seCovid behlukumezana yabona amagama othi nje ayeshiwo umuntu omphathi ukuthi lo mama unesesikhulu kuyadumaza lokuthi iphoyisa lengasho komunye colleague wakhe kanjalo iphoyisa ngilutho. yes i-treatment eniyitholayo mhlawumbe ema-police station mhlawumbe nenhlekisa kwabanye angithi yabo Kakhulu. yes hayi ama-reservist lawa angithi yabo thunywa ngapha nangapha yabo Security. Constable omdala Yebo. Vela constable omdala kanje. Yeah. Kanti i-reservist. Manje banikeza ama-award nje wona lawo ma-constable amadala. nanka i-award le nayi nebheji impela yamaphoyisa ibhaliwe kwadukuza SAPS in appreciation for your outstanding performance Yes, mina Namhlanje bayawathwala lapha bayathatha kaduze nje basila. le class le uzodla le class ekhaya ngidla yona. ney'ngane zodla lento le Yona pension yakho. uma ngabe udutshula ushona emsebenzini Yona isikhumbuzo Khona ke. Ngoba ihleli Namhlanje ngomdivayi. njoba silele la abekufanele size nabo la babhizi lapha badrela bomukela wona lo. lo doti lo Kodwa bebevumile sebeshintshe ekseni asazi bashintshiswa yini. Uyazi unyaka ka-12 lo ngisebenza. Impesheni yami ayikafiki ngisho 500. Ila ku-3 ngaye ngayo koyicina. empesheni Yebo. u-350 niyawuthola Asikwazi ukuthola phela bhodi emdumbu. Kwane vele iphezana. Namaphezana nami. Nezindlu umkhasa sikwazi ukuyithola. Vele uphezulu kuthiwa hayi wena nje Uyasebenza. Naku Yeah. kwaSARS wena. Kunjalo number nje. wena. Noma wawubhalise i-grant, i-child support grant. Yeah, Mhlawumbe uyithole ubone ingasaphumi. Iyavaleka ngoba Bese uthi unophezana. akasasa kuthiwa unephezana. Wena uyahola wena. Leyo nto ke buhlungu kakhulu ngoba phela ngabe basizwa yiyona. Bekhuluma le ndaba le. Liyade sikhuluma ngayo. Esithola kanye mhlambe emva konyaka. Yebo. Lokho ukhetho lobuya nini? Nanokuthi iphezana nami i-active ngikhiphe. Yebo. shuthi ukhetha Ukhetho lobuya. senifisa ngathi ukhetho lingabuya kusasa Yikho ngithi kuba mhlambe kuya la ama-operation ngabe kungcono. Yeah. Noma ungelutho lo 2000 kodwa ngaba kufani. Ngoba sasigijima impela etradini sihuba futhi igebengu sibopha. Sino crime inqwaba kodwa nje uma sihola uzohola lo 2000. Ayilingane permanent member. Yayisiya Ngafika ku-World Cup ePhoyini. Yehla yaba 1000. eish. Ngafika ku-2000. okay Yehla yaba 1000. Hey. ngicela ngifakele ama-certificate akho awana ama-certificate awachaze mahawana Okay. Ngifuna ukwalandelisa le ngayithola ekugcineni ngendlela engawathola ngayo. yeah Okay, la wahamba kanye kanye le eyokugcina ngoba ile yaka security. Bese kuzoba ilawo i-taking statement ngizowafunda nje manje. Ngifuna ame ngendlela engawathola ngayo. Ngoba uma ngabe sengwafaka bathi ke amanye ay-station level yebo ke babesisiza ukuthi siwathole. Le yama human rights yes ukuthi ngazi ama rights omuntu afakeni i-rights mangabe ngikubopha. yes amalungelo ami ngitshela amalungelo ami ifaka lokuthi yes i-detention, nelungelo lommeli investigating of crime, Yes. labor rights and the police official, human rights and discipline. uyakuperforma lokho impela e-police station konke ingakho baze banginikeza le certificate. Yes. Yeah. Kwase kuzothi lesi i-successful completed the making safe procedure and the safe precautions of the following firearms: Z88, i-Vector pistol, i-R5 rifle, kuzoba i-shotgun. Yes. Kwase kuzothi lesi i-following i-successful completed the following of the obtaining of the following statement: housebreaking and theft, assault common, assault GBH mangabe eshaywa kulimaza, assault common mangabe ekushayile nje kodwa engeka ama injuries abonakalayo. Bese kuzobe armed robbery, i-robbery nama affidavit. Sesitrainelwa lokho la. Bese kuzothi kulezi lesi umodule 1 to 14. yes Ukufunda nje ngento yesiphoyisa yonke ngaphakathi ukuthi njengoba nje ngiyiphethe pocket book manje nansi la Yes. i-SAP bani
Yes. uma ngabe ngibhala ibhuku ukufunda ngayo yonke into Yes, yangaphakathi ngayifunda module 1 to 14 kuzothi lesi i-street survival sathathwa sakwenziswa nje i-training like ukwazi kanjani uvikela omunye umuntu makuthiwa uhamba nama njengoba wadubula lo isigebengu. yebo ukufunda kanjalo then kube khona izinto eseqiswa zona leyo training leyo Yes, eyayinzima weqiswa udonga fanele Yes, uleqe yes ngaphumelela futhi ngasithola i-street survival kwase kuzothi ke kugcineni kilesi ke engikade ngasamabhubesi lesi ke se-security ukuthi ke ngenzile ke i-basic security guard skills program from 2012 November 5 to 2012 November 30 shothi yaba inyanga Esibhamu nje yadubulwa. hayi Asiyona inkinga sibaba. njoba ngisho ngithi khona okwazi kwangivelela kwakumele ngimdubule lo yamlisa ngoba uma ngangingamdubuli wayezosidubula thina sobabili Rifle akwazi uyisebenzisa. ayikho into engakwazi ukuyisebenzisa Phamukani. ngiyakwazi ukuyisebenzisa Ama license of driver now. Akhona. imost yethu inawo kodwa sinawo sonke Hey bafethu. No, I think less maybe but ke asosho nama colleagues ami nabafethu maybe if ukuthi nawo Mr. Yamhlula maybe mhlambi it will need ukuthi kubizwe indaba yebo conference indaba uzodiscuss ngama issues ama reservist because ihona mnyanga sudinga uclean lo singajabula ngoba sithembele kuona manje awukwazi ungagangi njoba imember iboshela ukuganga ngempela ayilambile andizazi wonke umthetho awungitsheleke nje ubulambe kanje muhlangana nami ngidayisiwe ungalapha ngiphathe 3000 la ngithi yabo ngithi uthatha umdede le ungayami embale uzongibopha uzonjani ngoba ungibopha ungikhuluma ngise police station njoba ngisho kube yimina hawu lezipha ngabe sengibambe zazo komashonisa sithola ama award ngoba asikwenza ngiyantshela uNkulunkulu lezi hawu mphume nazo nje mashonisa awungine u3000 lapho ngothenga ukudla engane sola ndo yena uhulumeni lapho isibhamu sakhe ngithi yabo uyena osikipha ngemali yakho ngoba babeyifuna hawu wabambisa amashonisa nela laba impela babhalisiwe uyasikipha yena uhulumeni ngemali yakhe ngihambe ngifaka igrosa lapha esitolo ngifaka impupho 10 kg neриce zambi ingane ngiyodla ngisho enkantolo hayi lokho sithembekile bandla bake basigadisa bake bangigadisa iboshwa futhi umuntu lokho sithembekile kwakukhona abafana abashaye imoto yemali lokhuzene airport babe ngibiza bethi ma sizokuyalela sibekephi sikunika yona yonke uma ungaskipha kodwa silokhu sithembekile ngayeka lo mali ngathembeka kubantu abangathembekile kimi Futhi abangenandaba. South Africa yabona esikhathini samanje kusebenza imali South Africa uyeke nje ubugebengu lebenza osikhotheni bokukhuthuza la ngithi yabo party ke lobo bukhokha ubugebengu vele benziwa abantu obsophisticated benziwa abantu abanemali yebo abakhokhayo futhi ngifuna ke nawo uhulumeni nezwe leke libheke nje ukuthi nibamba abantu la ngamanje baphethe 100,000 emotweni yebo 100,000 emotweni uyayihambisa uyayifaka njengoba ulambile unje angithi yabo Yayibala uyifaka kwi-30. yahamba uyayibopha lo mali ngilambile salulambile siyakwenza uvase nogcobo. siyakwenza ngilambile yebo awu ngaba ngilambile mina Angithi sihleli ethembeni. Ngingaholelwa. siyavuma ke sayivumela ngizama ukuveza ama-temptation nama-challenge ababhekana nawo labantu abafesene nawo ukuthi ngempela if uhulumeni engekho into ayenzayo South Africa ingekho into ayenzayo ungathi lezi zinto engikhuluma ngazo amaphoyisa akheke lawa waqashile impela permanent angaphakathi aya involveka kulezi zinto engiyibalayo ukuthi asikwazi ukwasha nesayiswa imali yes protector uyabona nje ukuthi uhamba ku freeway but uthi igame engiyaziyo leyo ubugebengu because igame umuntu behlana zejele ngaphakathi uhlangane nemoto ku freeway ehamba mhlawumbe la ngo200 speed ishaya blue light private car have you asked a question to uyayibheka hamba umuntu oyedwa leyo moto ngithi yabo ukuyibuza umbuzo ukuthi le moto egijima kanje iyapi ngibuza wena ekhaya ukuyibuza ukuthi leyo moto ukuthi iyapi le moto egijima idlula impela futhi ngeblue light yabo futhi ngeke imise ngoba ngeke imise angithi yabo yo collect if kuukuthi ngidayisa ama drugs whatever ngithi yabo ngithuma umuntu wami empangeni yabo vele iningi leya collect yes ukuya empangeni nje ngenze example ukuya empangeni la ngithi yabo ngikunika u 50,000 100,000 ufaka iblue light yakho uqhumuka no freeway
uyopick up noma uyocollect but nje ake sishiye lapho yabo ithi South Africa for you udaba siyabonga ukuza udaba lenu osisa ngithi yabo party ke nathi siyathembisa ukuthi sizoliveza udaba lenu njengoba ngisho nje ngolesibili sizolikhuluma kakhulu okhosini yabo sithola abantu abarelevant abazokwazi ukuthi baphendule ngalolu daba lweni moving forward ukuthi liya resolveka noma kwenziwa kanjani kuze kucaceke ezweni ukuthi kunama security phoyisa okudlala khona ngaholela mhlambe ke sigcineke nathi ke mhlambe ke kufuneka nibeke indishi ke lapha nemibhakede la kaMsweli so libeka lapha ngingakhuluma nengwenya mfethu ngwenya size mfethu mafuna shaya ibhakede mfethu laba bafethu solishaya nganza kwethu solishaya sibakhongozele lokho bakwazi nabo ukuthi bafike emakhaya bephethe oplastic yebo khona abanye abasekho emhlabeni ingane zabo zilambile ukuthi uma moye iphoyisa baboye iphoyisa kanti kwangalona iphoyisa siyabonga sele kahle emakhaya Siyabonga.